kwi-risk ukuba nengane ngoba uba nengane nomuntu ongenayo ishow yakho ukuthi kusasa ngizomshada. Okay fine, nithandana kube mnandi, nihlukane. Mase uhlukene naye uyasuka lapho wena uyolobola omunye umuntu. Bese mase umlobolile uvele usufaka inkinga phela ngoba lo wamshiya nengane uzobuza ukuthi oh lo semithise kwenye indawo washada. Shuthi lahle bengixhaphaza. Awuthi ngivele ngimlaye. Akwenze yonke aku7 uziyofa ngoba ekugcineni into afunayo ufuna ukuthi leyo mshado wakho ungaphumeleli. Ingakho uma uba nengane mina njengoba ngitshela ngithi ngiyayisola namhlanje. Umama wayengitshela ethi ungabi nengane nomuntu ongenayo ishow yakho ukuthi niyaphi nempilo. Yabo. Ngoba njengamanje kufone ngo12 ebusuku ingane iyagula. Uxashi manje mina ngisibhedlela no phela uma igula ingane uyazi fanele nihlanganise njengomndeni. Njengoba sasiba u2 akumele ukuthi kube yimina engifana ngenze lokho. Yabo? Tshela mngane wami ungabi nengane mfethu manje mina nje ngiyayisola. Ngiyangitshela ukuthi uma nje ukhetha umuntu owazi ukuthi lo siyaphi. Abantu namhlanje mngane wami akwazi ukondlisa ingane ongeyona yakho. Uyondle mfethu ubhasha uzobe emfishane bengaka. Ekugcineni nathi ngiyaxolisa. Uright. Kamzana usuhle. Ophazisa kuphela. Mawuthwena ngiyaxolisa. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukungenza isilima noma uxolisa ukuthi ungondlisa ingane ongesiyona yakho.